Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Umyalezo ebenginawo kuma members nakubalandeli nakubathandi bomkhonto wesizwe. Ake sithathe leli thuba siyinikeze esikhathi sokufunda umthetho sisekelo weorganization. Noma ngabe ufunda nje umusho isentence elilodwa ngosuku. Ngicela ukuthi ke ulandele ukuze uze ukuthi le nkulumo engiqale ngayo ihlangana phi nale video esiyibuka manje. Sanibona, sizokhumbula ukuthi ngonyaka ophelile uFloyd Shivambu waresigna ku-EFF wayojoin umkhonto wesizwe party. Wafike wanikezwa ke iposition yokuba uSecretary General. Abantu abaningi bamjabulela kakhulu kuthe nge-31 i-MK party ya release statement ebesithunyelelwe ku-Dr. Kwazimbanjwa. Kuthe ngomhla ka-1 i-office kaFloyd Shivambu lika Secretary General laze likhipha istatement. Ngicabanga ukuthi ngizos-attach istatement la kule video. Laze likhipha istatement sokuthi kunabantu abathathu abamiswayo. Kodwa kwachazwa specifically ukuthi labantu bamiswa ngoba abalandelanga i-constitution. Ba break i-constitution, bangayenza according to i-constitution. Should baphula umthetho weqembu labo. Ngiyakhumbula ukuthi inkulumo esho njalo ku statement, kodwa ngizos-attach statement ukuze sikhulume into eyodwa ehambisanayo. Nasi statement ngis-attachile. Siyaveza ukuthi according to section 7 in bracket 2 in bracket C of the MK Party Constitution, inikeza upresident we-MK Party ne-High Command ilungelo lokushintsha istructure seqembu noma yinini. Base bayachaza ke isizathu sokuthi kungani uDr. Kwazimbanjwa babetheni kuye yena wangayenza lento abayisho kuye. So ngokomthetho bavumelekile ke ukuthi bangamkhipha ngoba uphula umthetho. Futhi ufuna ngikubeke kucaca ukuthi angisho mina ukuthi uphulile, kodwa ngisho into ebhalwe ku statement nobani angazifundela banasi ku screen sakho uyasibona ungazifundela. Kodwa ke asiqhubeke singene kule ncwadi yayisibhalwe ke ngomhla ka1. Le statement ufuna futhi ngikubeke kucaca asiphumi khona kwi-office lika Floyd Shivambu. Esokuqala istatement besiphuma kwi-office ka Floyd Shivambu. Lesi siphuma eqembini lomkhonto wesizwe. Uchuthi kwi-KZN legislature lesi. Mawufunda nje i-paragraph okuqala ithi wayengumongameli uJacob Zuma kanye ne-National High Command bathatha isinqumo sokususpenda ama-members wabo with immediate effect bababala amagama abo for irregularities and transgression of the umkhonto wesizwe party constitution. Baba suspendela ungaziphathi kahle nokuphula umthetho sekelo weqembu labo kwi-constitution ye-MK party. Ngaphambi uba ngichaza into eziningi futhi ngisho ngiveza ukuthi kungani ngibuyele emuva ekufikeni kaFloyd i-office lakhe lenzeni lakhipha siphi statement esithini. Ngicela ukuthi ubukele le video bese ngingena ke ukuthi kungani ngibuyisa lezi zinto. Zobasilana sama members omkhonto wesizwe sizothi thina siyafuna umsholozi alalele akeze futhi ukukhala kwethu ngoba asikwazi ukumbona siblockekile labantu ababeka as high command nalo ambekile njengo-provincial convener weLusinkulu. Sithi thina abahambe basuke emkhontweni ngoba bayasidivida bathatha amasayidi babiza umkhonto khona umkhonto A nomkhonto B, kodwa i-office balifica likhona line-structure and sikhathele ukuthi kudliwa imali baqambela abantu abangadlanga lutho amanga. Sithi thina sifisa umsholozi eze ngoba ithina esama-ground force esaqala umkhonto, ithina ekade simisa ama-branch omkhonto bonke laba kade bengekho. So sifuna lokho singama-members omkhonto wesizwe away with amasela aqhamuka ey'nhlanganweni ze-EFF nenhlangano za-ANC ekade zingekho siqala into yethu yabantu ewumkhonto wesizwe. Amandla Uyamuzwa kusisi la uyabeka isizathu esenza ukuthi bavukele ubabuyile simcuni uma ethi yakhuluma bethi akahambe ingoba bengaculisekile futhi bethi
uyabadivide sekukhona u-A no B. Kanti ke esikhathini esiningi uma kukhona abantu abasey'khundleni lawo bantu labo basuke benabalandeli abane-influence ngandlela thize. Kuyenzeka-ke uma kuthathwa iy'nqumo ey'thize abantu abangalandela labo bantu labo bathinteke kabi bona. Ngakho-ke yingakho ngifakelele le nkulumo yokuqala ethi ama-members omkhonto wesizwe awazifundise ukuyifunda i-constitution, bazi ukuthi izinto zenziwa kanjani. Lokho akuzukubasiza kuphela ekuthenini bazi ukuthi iqembu li-operate kanjani, kodwa bazokwazi ukuthi uma kukhona la bengagculisekile khona njengamalunga eqembu lomkhonto wesizwe, kufuneka bathathe ziphi inyathelo kanjani, baye kuliphi ofisi, badlule kuphi ukuze izikhalo zabo zingene eminyangweni ofanele. Ngoba ukutoyitoya kwabo nokuthi kwenziwe okunye bona bevukela ubabulisa imchuno bethi akahambe, angisho ukuthi benza iphutha ngalokho, basuke bezwakalisa imizwa yabo nongagculiseki kwabo, kodwa angikholwa ukuthi iyona ndlela efanele kwenziwe ngayo. Amaqembu angaka nje wonke anazo inkinga zawo, kodwa ngenxa yokuthi into nento ukuze ikwazi ukuthi ibike kahle ifuna ingene ey'nhlakeni ey'thize emkhakheni efanele. Uma-ke isingasa sekwenziwe lezo zinto lezo banganakwa abantu, ngicabanga ukuthi ila efuneka khona kungenwe emgwaqweni-ke bese kuthiwa cha manje sesiyabhikisha-ke ngoba nakhu iy'khalo zethu anizilaleli. Kunjengasemphakathini, uma sinenkinga ethize sababikela ofuna sibabikele, uma bengasinaki sefuneka-ke sivale imigwaqo kwenziwe yonke leyo nto. Lokho sikwenza ngoba sesifuna ukuthi abaphezulu basinake, sikwazi ukusho ukuthi cha ngosuku oluthize sakwazi saxhumana nobani abangasinaka. Ngicabanga ukuthi lokhu-ke kubaluleke kakhulu. Awuthi siqhubeke-ke silanda ubaba uSomashi, kodwa ebengikuveza kakhulu ukuthi inkulumo kamama yokuthi khona abasukelwayo okuthiwa badla imali bengazidlanga asiphiki, kodwa abangene emkhakheni efanele babuze imibuzo bazokwazi ukuphenduleka. Okwesibili, ngoba ukwenza kanje angeke usize, kuzokwenza ukuthi nje amanye amaqembu ababuke kuthiwa awubuke lo mkhonto wesizwe. Angeke ngicabange nje uma ngathiwa kunomuntu ofuna ukujoyina umkhonto wesizwe, uma ebona ukwehlukana iqembu lisenonyaka owodwa kade lisacelebrate unyaka owodwa seliqala ukwehlukana lisenonyaka owodwa, kuyothi kufika ku-5 years kuyobe kunjani? Siyazi ukuthi ey'khundleni kunemali, siyazi ukuthi abantu kubathande, kodwa-ke uma bephule i-constitution, uma beyiphulile, angisho ukuthi khona oyiphulile, kufanele nawe njengomuntu osuke yazi i-constitution ulandele lokho. Isizathu-ke senza ukuthi ngenze le video ukuthi ngithi kumalungu omkhonto wesizwe, fundani i-constitution, nazi ukuthi iy'khalo zenu zihanjiswa kuziphi inhlaka, iy'nkinga zenu akube ezenu ngaphakathi, bese nikwazi ukubhekana nezitha zenu ey'ngaphandle kweqembu. Ngiyazi ukuthi kuyenzeka phakathi eqembini kube nezitha zakhona, kulungileke. Awuthi silalele nangu ubaba uSomashi bese siyayivala le nkulumo. Continue try to fight the inequality, unemployment, poverty. That's the enemy number one of the black child, of a black man, of a black person. So, umyalezo ebenginawo kuma-members nakubalandeli nakubathandi bomkhonto wesizwe, ake sithathe leli thuba siyinikeze esikhathi sokufunda umthethosisekelo we-organization. Noma ngabe ufunda nje umusho isentence elilodwa ngosuku noma ibe mbili, kulungile. Kumele masiwazi, siwuphefumule, siwuphile, siwucule umthethosisekelo we-organization. Ngiyathemba simzwileke ubaba uSibonile Ngubane esho ukuthi abantu abangama-members womkhonto wesizwe party abaziphi ithuba lokuthi bawufunde bawazi umthethosisekelo weqembu labo.
Lokho kuzolekelela kakhulu ekuthenini uma kuthathwa iy'nqumo bazi ukuthi lezi nqumo ey'thathwayo zithathwa ngokwe-constitution na noma ziphambene ne-constitution. Okwesibili, la ekhaya uma kunenkinga kungenwa kumiphi imigudu ukuze kwazeke ukuthi inkinga yakhe ifike endaweni la efanele ukuthi ifike kuyo. Uma kukhona la ungagculisekile khona wenze njani, ngoba ukuma emgwaqweni phatha amabhodi niphikisane ukuthi njengayizolo nje bebephuma enkantolo, kodwa kunoma sekufuna kukhuluma uWillis Mchunu bese bayasuma abanye bathi hamba angeke simphikele, asisho ukuthi futhi umsulwa akukho akwenzile, kodwa i-constitution inayo indlela ukuthi uma ningagculisekile kukhona umuntu ongenzi kahle kwenziwa njani. Ilokho nami engithi angikuphawule. Ngiyazi ukuthi angiwona umkhonto wesizwe, kodwa ngithe nje nami angithathe leli thuba ngiphawule ukuthi bantu bakithi inhlangano ninonyaka owodwa ikhona. Uma isiqala ukwehlukana manje inonyaka kuyothi kushaya iminyaka kuyofika u-2029 enewuthagethile ukuthi nifuna ukuthatha ngawo umbuso ku-ANC, kuyobe kunjani? Uma nehlukene manje uyofika leso sikhathi kunjani? Hayi angisho lutho, kodwa bengithi nje nanka amazwi asho ubaba uNgubane. Mina nawe asidibane kwividiyo elandelayo.